Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kaShaka ngemazi ngesaba ukuthi uShaka. uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifikela kwi channel yethu enkulu, impunga yesintu TV. Mina insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba, uNtombi siyamncumela, unsizwa siyamkhomba, isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi, sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe, ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxamu usathe ngakane lakha lathi ngihamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede isikhohla amasokazi. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Ingwe ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonyisha ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyelele. Idla nazo eyakofuze kodwa ziyayihlaba. Mbukelo wempunga yesintu kuhlala kuyintokozo kumina ngeyimpunga yesintu ukuthi ngifike kule channel enkulu kangaka ngizokuphakela ngikusikele kwelinonile sikhumbuzisane inyathuko eyayihamba okhokho bethu. Isadla sedlula ikhanda kubona bonke abathe ba subscribe la kwi channel lethu enkulu. Ngibonga ngiphezi bafowethu. Nawe ungaka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Buka kuma nje hleli ku 97,000. Angikukhumbuze imbukelo wempunga yesintu. Incwadi zethu zonke zikwi-special zonke 1150 kuhlanganise nezindleko zokuzithumela. Mawuzofika emphelandaba 1000 rand zizonke zicoshwa phansi. Ngicelileke imbukelo wempunga yesintu ukuthi akangabibikho umuntu ongeke abe nazo incwadi zempunga yesintu. Noma kuthiwa uzuzifunda uzithenga uzibeke, izingane zakho zozifunda zona. Ngoba ulwazi olulapha kuleza ncwadi libalekile kakhulu lunzulu. Asiyibhali inganekwane kodwa sixazulula inkinga esibhekana nazo thina sabantu. Kubalekile ukuthi ke nawe ube nazo le ncwadi uzithenge weseka impunga yesintu. Ngoba umsebenzi wempunga yesintu uthi uyawuthanda. Asingaqambiki amanga sithi umsebenzi wempunga yesintu siyawuthanda kodwa incwadi zempunga yesintu asinazo. Zithengeni ke bafethu nihlobise ngazo ke ukuthi ke anizozifunda. Neseke umsebenzi wempunga yesintu 1150 kuhlanganise nezindleko zokuzithumela 1000 rand mawufika emphelandaba uzozithola. Neyogathi yamadoda ikhona ikhombo yamadoda. Indoda ikwazi ukuthi ibe namandla, indoda ikwazi ukuthi mayifuna ukujabula ijabulise nowesifazane ingabi nayo inkinga. Ngoba indoda mayingenawo amandla igcina iba nolaka. Yina amandla inawo. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifisa sithi ukuzojula kancane. Kunomuntu okabe namaphupho la ephupha khona enza ucansi nomuntu oyigazi lakhe. Kwesinye isikhathi uma ngeyena owenza ucansi aphuphe abantu ayigazi nabo benza ucansi. Angenza umfanekiso. Kunomuntu okaziphuphe enza ucansi nomfowabo, enza ucansi nodade wabo, enza ucansi nomzali wakhe. Kwesinye isikhathi abone udade wabo nomfowabo benza ucansi ephupheni. Kwesinye isikhathi abone abazali bakhe benza ucansi. Ukuphupha ke wenza ucansi noma ngabe yipi indlela, ngabe uphupha abantu ongahlobene nabo benza ucansi, akuyona into enhle, akuyona inhlanhla, kodwa kuyisichitho. Isichitho ke bafowethu nodade wethu asifani. Kunesichitho osithunyelelwa abantu ngenhloso yokukuvimba endleleni yempumelelo yakho nasenjabulweni yakho. Bese kuzoba khona isichitho sedlozi. Abantu abaningi banesichitho sedlozi.
sibashayile sabavalela into zabo akuyeki phambili. Umuntu ufuna ukuganwa, ufuna ukuqonywa akaqonywa, afike emphelandaba simnika induku yegazi agqume athi ubuyele entombeni ithi unesicefe, ahamba yonke indawo la ethi angathola khona usizo ukuthi asuse isicefe esikuyena, asuse isichitho, kodwa umehluko ungabibikho. Kanti isichitho asikho kuyena, isichitho esikuyena isichitho esikedlozini, ledlozi leli elembethe yena, ledlozi leli elifuna usizo kuyena. Noma ngabe yinini mawuphupha abantu benza ucansi, kakhulukazi abayigazi lakho noma abahlobene nawe, leyo nto ungaboyibuka ngokuthi kukhona abantu abakugadlayo kuphela, kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi kukhona inkinga edlozini elikwembethe, khona isichitho esisedlozini elikwembethe. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi uzothi mawuhamba abantu bakutshela ukuthi khona isilwane wena owabelethiswa sona, ekuyisona esikwakhela lesicefo naso, ekuyisona esivimba izinto zakho. Uma sesiphakeme phezukwakho kuphakama nalesichitho lesi esihambisana naso, kanti hayi ukuthi isilwane. Uhambe nangempela uye kosilahla lesilwane lesi umehluko ungawuboni, kanti inkinga ikedlozini, isichitho naso isichitho sedlozi. Uyazi ukuthi kukhona umuntu ogulayo kunamhlanje, uphathwa yikhanda. Le khanda leli akulona ikhanda eliphethe yena, kodwa le khanda leli ikhanda ledlozi elithile. Yindaba ngithi isichitho sedlozi, ikhanda ledlozi, isifo sedlozi. Ingoba uma umuntu eyithongo, umuntu loyo osuke egezekile, umuntu loyo osuke engenankinga, umuntu loyo osuke ehleli kahle ngale kwelamathongo, akukho kumqinile. Kodwa idlozi umuntu othume ngalena uthola ukuthi usanezidingo ezithile azidingayo, afisa ukuthi azozilungiselwa abesedlozomela umuntu othile ophile enyameni ngenhloso yokuthi ufuna ukuziveza ukuthi le khona kunento ethile emqinile uyacela ukulungisela. Kunomuntu othola ukuthi phakathi komuzi wakubo uma kuzoshona umuntu nje ushawa yikhanda ajuluka bemanzi besashona. Uma bona beyisukumela leyo nto bafuna ukuvala lenkinga le eyehlele lo muntu lona bambonile, kanti lento indala, lento isiwumkhokha phakathi kwekhaya. Uma uzovala umkhokha kuke kufanele ukuthi wazi ukuthi umkhokha muni lona uvala uma ufunda incwadi indlela yesintu. Kanjalo ke nesichitho sedlozi kubalekile ukuthi uma usutholile ukuthi unesichitho sedlozi okanye into yakho mesihlalelwe phansi yacutshungulwa kahle kwabonakala ukuthi wena kungani intombi ezingakufuni kangaka, kungani into zakho wena zingalungi kangaka, wathi wena ufuna ukuganwa njalo wena mase sekufanele ukuthi into yakho iye phambili, kodwa manje vele kuqhamuka into nje ongayiqondi kahle bese kuyahlibhika konke utshele ukuthi ushawe ngesichitho, kanti hayi ngoba kuyisichitho esizovimba impumelelo esithunyelwa umuntu, kodwa isichitho sasedlozini. Isichitho sasedlozini siyinkinga kakhulu bafowethu nodadewethu, ngoba abantu abaningi abasinaki ukuthola ukuthi phakathi kwekhaya kukhona umuntu othile ophenduliwe, wangcoliswa, wabesethunyelwa kuwena ukuthi azohlala kuwena. Ngenkathi ezohlala kuwena naloko kungcola kuzobonakala kuyisichitho kuwe, kanti isichitho esikulo muntu oyidlozi, kushawe idlozi lakho ngesichitho ukuze manje kwembatha nawe embathi leso sichitho. Lento ke bafethu ijule kakhulu. Indlela yokuyilungisa ngeke ngikwazi ukuthi ngivele ngikhulume nje ukuthi leyo nto ilungiswa kanjani, ngoba izichitho nazo azifani. Nendlela ithongo lomuntu elishawa ngayo ayifani, nendlela yokulungisa ngeke kwafana. Yingakho kubalekile ukuthi wena uma utholile ukuthi kunento enjalo, thola umuntu onolwazi nophiwe ozokwazi ukuthi akucubungulise kahle leyo nto ukuthi ungadlula kanjani kuyo. Makufanele ukuthi uligeze lelo dlozi lelo, uligeza kanjani ukuze leso sichitho esikulona bese siyagezeka. Umbona umuntu emuhle njengempunga yesintu ecebezela, kodwa uthola ukuthi nje uma efika phakathi kwabantu ethi uyazama abantu ukukhuluma kuvele kunyanye wonke umuntu, azithola into zokugeza ezinamandla zokususa izichitho zokuthi athandeke, kodwa kungenzeki lutho. Inkinga ayikho kuwena. Lesiwasho sisebenzisayo nalomuntu osebenzisayo ukususa isichitho uyasebenza, ingoba wena ulapha wena,
kanti inkinga ayikho kuwena, inkinga isedlozini. Wena ususisichithe esikuwena kanti akukho sichithe esikuwena, isichitho sikedlozini. Wena geza idlozi lakho leli ekuyilona elinesichitho ukuze nawe uzokwazi ukuthi izinto zakho ziqonde. Hayi bafowethu, angingawageqa amagula ngoba ngemungi. Ngenzeka ukuthi le nkulumo esiyibeka siyimpunga yesintu ayizwakali kahle. Uma kuukuthi khona la usale khona mbukelo wempunga yesintu, inombolo lezo ozibonayo ungasithinta kuzona, siphinde sizame ukuthi siyelule nemibuzo yenu sizoyiphendula siyimpunga yesintu. Kepha isifundo sethu sanamuhla besithi unesichitho osithunyelelwa umuntu akushaye ngaso ngenhloso yokuvimba kwempumelelo yakho, bese kuzoba khona isichitho sedlozi othola ukuthi sithunyelwe edlozini. Labe lelo dlozi lelo seliza kuwe ngenhloso ukuthi lizocela bese nawe uyachaphazeleka. Kwesinye isikhathi sithunyelwe edlozini okanye ethongweni elikwembethe ngenhloso vele yokukucekela phansi. Ngiyacela ke mbukelo wempunga yesintu siwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Incwadi zempunga yesintu bafowethu makwethwasa inyanga kaNcwaba kuyatitilizwa bafowethu 1150 kuhlanganise nendleko zokuthumela zizonke. Mawufika emphilandaba 1000 rand zizonke. Angikukhumbuza incwadi sithini isintu 550 uma kuhlangene nokuyithumela 450 uma iyodwa. Zenyukile sisazolungisa nalapha ku website ngoba zenyuke emuva. Amava ahlabahlosile nawo 450 uma ufika emphilandaba, 550 masokuthumelela uyokhuluza ukhokho be350. Indlela yesintu 850. Uyabona ke mazizonke ukuthi uzicosha phansi uma uzithatha ngo1000. 1000 uma ufika emphilandaba 1150 uma kuukuthi siyakuthumelela zona. Ngiyacela ke niqhubeke nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.